wasenzela izibele wasenzela Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master Jesus. Hallelujah. We may be seated, bangcwele. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Mhlambe ngaphambi kokuba ngingene endabeni engithunyiweyo, angithathele lithuba ngibingelele Baba umpostoli Mbuyazi, ngibingelele nomama umpostoli, ngibingelele inceke kaNkulunkulu zonke ngokwezigaba zazo egameni lenkosi yethu Jesu. Thatha leli thuba futhi ngibingelele bonke abangcwele izithandwa zika Jesu egameni lenkosi yethu Jesu. Ungasabi nje ukusho amen into yethu. Hallelujah. So ke siyabonga kakhulu bathandekayo, we feel very honored ukuba sibe kulomhlangano omkhulu kangaka. Sicelwe inceke kaNkulunkulu ukuba sizoma nathi kube khona sikushoyo. We are humbled. Siyathoba kakhulu, siyehla. Ngithandaza inkosini ngithi Nkosi, kukhona amazwi akhulunywe enye inceke yakho yathi ngingomncinyane, I am the least. Kodwa Nkosi kubonakala ukuthi angizoma kulomhlangano ngikhulume egameni lenkosi yethu Jesu. Seshilo ke mfowethu, it's my brother. Asimemananga ngokuba o brother. Kodwa ngicabanga ukuthi inkosi ibikhona ikhuluma. Unento ke ethe enhlizweni yami uma ngiceliwa kuba ngizokhuluma emhlanganweni. Ngithi uma sengithandaza ngithi Nkosi bengingekho, angibanga nayi influence yokuthi kuphakanyiswe igama lami. Kodwa Nkosi ubukhona and ke uyabaza abantu bakho. Cela ke Nkosi ukhulume nabantu bakho. Na kule weekend ngicela uNkulunkulu akhulume nabantu bakhe. Ngizele lokho ukuba inkosi ikhulume nabantu bayo.
Awu haleluya. Uma mina ngithandaza ngithi Nkosi khuluma nabantu bakho. Haleluya. Siyabonga kakhulu ke bangcwele seshilo baba ukuthi ngihamba noma kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba sinikele kuba khona kulomhlangano kuze kube kuyovalwa. So sitheke uzobingelela mhlambe kusasa uma sibuya sizokhonza nabangcwele egameni lenkosi yethu Jesu. Kudala ke ngigcinile emzini wase Holy City. Muzi kaNkulunkulu, muzi wenkazimulo. Aw haleluya. And perfectly bazalwane uma ngikhona ngiyabusiseka. I always say this is the church that sings most. This is the church that sings most. Mawuthoka kahlatshelwa la ekhaya. Hayi bakithi ake nishayele izandla. So ke siyabonga kakhulu nokunibona nje bazalwane angithemelezi nobudala njalo sebuye khona umuntu ovela aqala khuluma into engasayazi. Kodwa siyayibonga kakhulu inkosi bathandekayo even to see you intact to Jesus. Ngoba it's a fact we are living in the last days. And Jesus is about to come. And now noma sesishumayela we are just sicwala umakoti uyalungiswa kunomhlabeleli othi mangabikho salayo uma abangcwele bonke sebebizwa nala inkosi ivalayo kungabibikho salayo. So ke manje we are preparing the church. We are busy these days silungisa nama wrinkles. Imibimbi yebandla iyalungiswa sibhizi. Sifaka iqholo, hoyi bakithi sifaka iqholo. Sibhizi ibandla silifaka ama manicure nama pedicures. Hey bakithi. Hey! Hallelujah. Yeah, sibhizi. Sibhizi. Hallelujah. So silifaka yonke inhlobo ye hairstyle ongakazi uyicabange ngoba lilungiselwa indoda enkulu. And the same man ibhizi ilungisa iattire and ilungisa iattire yokulanda umakoti wayo. Maya labasaka ibhizi noma isitha singathi sima ngezinyawo. It's too late for the devil. Let me warn you, it's too late for the devil. The man upstairs zooming ngenyawo. That's why now akusadingeki backslider. If you are thinking to go back to sin, wait. Just hold on. This is not the time ukuthi manje uhambe hlala phansi ulalele. Sit down and relax. Hallelujah. And uyazi ukuthi ngithandaza ngithi Nkosi what must I say? Wathi khuluma noma yini? Wathi khuluma ni ngoba siyalungiswa. So let us be ready. Ibandla fanele libe ready. Lilindele into enkulu. The trumpet is going to sound. And komangala umhlaba. Kumangala izwe.
ukuthi bapha abantu ishowe leliyomangala bapha abantu kanti laba bakhethiweyo abavuma uJesu njengenkosi nomsindisi hayi madoda kosuka isidumo kothi kuhlalwe ehotela kusuka isidumo ehotela leli Bible kothi kulelwe embedeni kusuka isidumo kusala umuntu kuhamba umuntu lalela la yabona la kwa Checkers babona inqola isala igcwele bathupha umuntu bephusha lenqola into yenziwa manje ibandla silifaka imagnet yokuthi uma kufika indoda yasezulwini haleluya uma kufika indoda yasezulwini kuqhuma umagnet haleluya yo bazalwane uyazi makusakhulunywa ngalesi sihloko umoya ongcwele engambulela ukuthi ngithi mina lesi sihloko Nkosi yami lesi sihloko lesi nansi le Rehoboth manje ke Nkosi ngithini mina kule Rehoboth uyazi umoya ongcwele ngithandaza athi uma uNkulunkulu ekunikile into bamba uma uNkulunkulu ekunikile into usuke sekunikile ngithi Nkosi ngisho njalo what this is your subtopic ozokhuluma ngayo what uma uNkulunkulu esekunikile usuke esekunikile asambeni awu haleluya sambeni ngicela ke sifundiswe lenkosi surprisingly Genesis chapter 22 hallelujah mhlambe ke before we go to 22 chapter 22 ngicela siqale ku chapter 26 sifunde wona sizobe sesibuyela ku 22 kodwa these are the verses engizokhuluma ngazo ngicela ungifundele 26 first kuqala I first kuqala 26 kuqala and then ngicela ungifundele uqale ku verse 13 and 14 ofundayo omunye afunde from 15 16 ebese emuva aye ku 21 bese ke ngizofunda ke lamanye ngiwaquote amavesi ngicela ke ningifundele bafowethu nisheshe Genesis 26 verse 13 Lowo muntu waba mkhulu kwayilokho eqhubeka ukukhula njalo waze waba mkhulu kakhulu yes wayenemfuyo yezimvu nemfuyo yezinkomo nezinceku eziningi amaFilisti ayinomhawu ngaye yonke imithombo ezaziyimbili izinceku zikayise ezinsukwini zikaAbraham uyise amaFilisti ayeyivalile ayigcwalisa ngomhlabathi uAbimeleki wathi kuIsaka suka kithina ngokuba unamandla kakhulu kunathi verse 21 yes bemba omunye umthombo baphikisana nangawo waqamba igama lawo ngokuthi isitina amen asithandaze Father we thank you in the name of Jesus siyabulela uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho liyakhanyisa izwi lakho linamandla izwi lakho liyisando liyawaqhephula amadwala ngisho nemisedari yaseLebanon edumileyo iyawa ngezwi lakho baba sesifikile sifike kulomhlangano sifikele nje izwi lakho sifikele lona uNkulunkulu ongcwele sifikele izwi lakho baba wethu omhle dala Nkosi into entsha ngezwi lakho khuluma nathi kungathi uyaqala baba wethu ongcwele siyabonga siyakunika udumo lonke ngoJesu Kristu Nkosi yethu amen mhlambe singakayi ku 22 ngicela sibambe lokho bathandekayo
indaba kaIsaac siyayazi sonke indaba edumileyo efundwa na uSunday school. Kodwa khona into uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami as we are saying into uNkulunkulu akunikile yona ukunikile yona. Ngicela nizeke imbazalwane. Into uNkulunkulu akunikile yona ukunikile yona. Asiphinde. Into uNkulunkulu akunikile yona ukunikile yona. Uma ufunda ngoIsaac leli iBhayibheli uIsaac uzalwa eyedwa ekhaya. Ma ezalwa eyedwa ekhaya seshilo udadewethu lapha ekhuluma ngendaba yomnikelo ku chapter 22 kodwa ngicela ukungayikhona ngoba bese engikhavile lapha. Kodwa ngiya kulento yokuthi uAbraham ngesikhathi enikezwa a blessing enikwa isibusiso leli iBhayibheli uAbraham died in 175. Uma efa eno 175 ngaphambi kokuba afe uIsaac wayengasekho kuAbraham ehleli le eGerar. Leli iBhayibheli wamfuna waze wamthola. Uma emfuna emthola wayeqonde nje ukumnikeza ifa lonke. Wayeqonde ukumnikeza ifa lonke. Kwangabe bikho even any reservations. Yonke into uAbraham ayinayo wayinika uIsaac. Hey bazalwane. Ngicela nize bazalwane. Ngizoshisa ekugcineni. Kodwa ngicela nilalele. Uyazi wenza sure ukuthi umnika yonke into. Into uNkulunkulu akunikile yona, ukunikile yona. Wenza sure ukuthi umnika yonke into. With no reservations. And nansi into engiyithandayo. Umuntu onikiwe wenza sure ukuthi into ayinikiwe uyiphatha ngendlela ayinikiwe. Leli iBhayibheli wathi uIsaac esayitholile. Aw amen. Wenza sure ukuthi naye ubamba semgqiqo. Wabamba semgqiqo. Wathi no, lento yenziwa ubaba akungiyokuyenza mistake. I will live as same as my father lived. I will never make a mistake. Glory to Jesus. Lalela ke bafowethu. Leli ke iBhayibheli ngaleso sikhathi uma nikhumbula kahle nibuyele emuva. uAbraham wayembe imithombo. And lithi iBhayibheli uIsaac wabamba lo mqiqo. Wamba imithombo. Lithi iBhayibheli wayimba lemthombo as his father did. Uma ke eyimba lemthombo baba ngifuna ukuvala manje sengizovala njani ngasabi uma eyimba lemthombo leli iBhayibheli kwakunama opponents laba abantu ababizwa ngokuthi amaFilisti angwazi ukuthi abafunana abantu amaFilisti kodwa kwakukhona laba bantu laba bantu abafuna ukumba imithombo ngeyabo babhizi bamba imithombo engambiwanga yibo kodwa bayama bazophazamisa umuntu ombi. Cela sambeni bangcwele. Cela sambeni. Leli iBhayibheli
naye wahamba baba lapha eduze lithi kwaba nequarrel. Quarrel number 1 ngomthombo wokuqala kwasuka umsindo. uNkulunkulu into akunike yona ukunikile yona. Akunandaba ukuthi umFilisti ulana. Into akunike yona uNkulunkulu ukunikile yona. Akunandaba. Le nto leyo ayinandaba le. Jesus Christ, Son of the living God. Lale lithi iBhayibheli wahamba waqhubeka yabo wangaphika nabantu abangayazi agenda abangazi ukuthi uqhubekani ngoba laba bazi uqhubekani into ayinikiwe uyinikiwe and akazi ukusuka entweni ayinikiwe. Glory to Jesus. Lasambeni ke bazalwane lithi iBhayibheli ungixolele apostoli njengoba ngisho ukuthi umuntu usayathandabuza kodwa ake nilalele. Uma ke samba naye lithi iBhayibheli bakhwarelisha bambangisa bathi hey sicela wena Isaac usuke la awusuka kulomthombo. Uyazi ukuthi umuntu oyaziyo into anayo akalokho argumenta nabantu hayi man uyabona umuntu owazi ukuthi unani ahame lokho ekhuluma into. Well, I'm not going to argue. Mina I will concentrate of what I know. Lithi iBhayibheli waqhubeka wayombo wesibili uma emba owesibili bafika futhi hayi uma bafika nabo bathe indoda awusiyeke zishangani awusuke lapha. Lalela umuntu owaziyo ukuthi unikweni wathula ngoba funeka wazi ukuthi unikweni. Umuntu owaziyo ukuthi unikweni akalibali yonke lento kodwa he keeps on digging. Asambeni bazalwane. He keeps on digging. Amen. Lithi iBhayibheli waze wayofika waqala manje wa relax wathi ngizoke ngibabona sengiya manje kowesithathu lona ke singawo namhlanje lo esingawo kule mvuselelo sengiya kowesithathu. Lithi iBhayibheli uma befika kowesithathu they said no man ngasiyeke le guy asimiyekeni unamandla vele kunathi. Into uNkulunkulu akunike yona ukunikile yona yona into akunike yona. There is no devil ongadlalela entweni oyinikuwe. Hallelujah. There is no devil ongadlalela into oyinikuwe. Into wayinikwa uyinikiwe and ayizokujika. Amen. Into uNkulunkulu akunike yona into akunike yona kusho ukuthi angisho njalo namhlanje into uNkulunkulu akunike yona. Hey ngicela ukuthi ukutshela ukuthi ukunikile yona wena bambelela entweni oyinikiweyo. Let me tell you something. The devil will never die. They will never die. God, it doesn't mean ukuthi uzosifuqa into esinikiwe. Into esinikiweyo sinikiwe. Hallelujah. Akusho ukuthi lalela. Baningi abantu abatatazele so uSathane. Lalela ingane leyo. Ingane enikezwe ilungelo lokuzulazula. Lithi iBhayibheli uyazulazula namanje ukhona la uyazulazula. That is his job. But it doesn't mean ukuthi ukuzula kwakhe uzothatha into esinikiwe. Thina into esinikiwe inkulu kunento.
ngingena emademonini azi ukuthi wangena umuntu onikwe into. As umoya ngcwele said to me, kulungiswa ibandla. Kulungiswa ibandla. Ibandla lazi ukuthi linani. Uma ethi uJesu ngilinikile ihluthulelo. Ngaliphi ihluthulelo? Watheli kubopha lapha emhlabeni. Andikuboshiwe nasezulwini. Amandla anikiwe, anikwa okholwayo. Uyabona umuntu okholwayo. Uyabona umuntu okholwayo. Ayisuka manje. Angikhathali noma ngabe 2-1. Maka wangena entombini. Kungena inkunzi malanga ingangamela kungena umafohla. Kungena Lala ithi ngangenwa into ayinikiwe. Ngoba into ayinikiwe, uyinikiwe. Ithi ngene noma ingangena esitolo bayibuka abafana babuke phela. Ngeke bayithinta. Amandla akuyo akwazi ukunyakazisa. He kept on digging. Wamba. Kodwa kuthe mase fika kulo wesithathu. Waqala wa relax. What now? I can say I've got a room. What manje? Angqabene namfilisti. What manje? What manje angqabene namfilisti. Umuntu angqabene naye angqabene namfilisti. Into nje engiyaziyo senginayo into engayinikwayo. Lento uAbraham ayihambelayo nansi sekhona. Lento uJesu ayifelayo nansi sekhona. This is not the time to depart, but it's the time to keep on digging. Lalela, never mind ukuthi ayayigqiba. Into egqitshwa ngayo ayinamandla. Inhlabathi kuphela. Hayi Nkosi yami. Okwakho qhubeka kumbe. Hayi ngizosho njalo. Okwalala ibandla aliqhubeke limbi. Never mind ukuthi kuyagqitshwa qhubeka kumbe. Hallelujah. Keep on, Holy City, digging. Just dig in the wells. There is a well. And the well, little Bible, Apostle, little Bible, wayenzela ukuthi ingane zakhe zisurvive into the same well. Zazenzela ukuthi izimvu zakhe ziphuze kule well. Wayenzela ukuthi isizwe sakwa Israel siphuze kule well. We cannot afford ukubona amaFilisti egqiba izinto zethu. Thina sinezinto zethu. Hey Nkosi yami. Sinezinto zethu thina. Sinezinto zethu uSathana sazi ngazo. Sinezinto zethu esigadla ngazo. Hallelujah. Sinezinto zethu bingeke kaNkulunkulu esigadla ngazo. Masigadle ngazo. The enemy knows. Amen. Yo Nkosi yami. Leli Bible uyabona njengoba ngikhuluma ngala maFilisti nje eyahluphile. Ayahluphile. Azahlupha ngisho umfana omncane uDavid. Hlupha ingane encane ayihlupha.
kodwa uNkulunkulu akathule ngebandla hayi akathule uyabona kungabonakala sengathi izinto ziba shabby ayibonakala God is not quiet and when he stands uma kubona konke umuntu uthi uNkulunkulu umile as I said in the beginning ukuthi uNkulunkulu into ayishilo into akunikile yona ukunikile ngeke akuphuce into akunikileyo wena continue dig umbe ngendlela yokuthi until kuze kubonwe awunkosi yami nikhona abazalwane until kuze kubona abantu ukuthi hayibo angisakwazi ukufitha ukungena kule well sengize ngiqamba igama yonke lena eqanjiweyo it didn't work but the one that is worked it's the last one and I name this one as a Rehoboth njoba ngimenshina nje yinye into engiyaziyo ukuthi find a room and when I find a room I find peace ivangeli lika Jesu leza ukuthi abantu babe nokuthula lenza ukuba sibe nokuthula kuthi ukuqokozela emhlabeni sibe nokuthula kuthi ukungenzeka izinto sibe nokuthula that is the gospel of Jesus Christ that's what he came for in the world ukuthi abantu babe nokuthula babe nakho ukuchichima babe nokuthula okungapheliyo and at the same time when Jesus came he opened up a room for us uma ufunda izwi lenkosi encwadini kaJohn uthi kuba bengenjalo bengizobuya ngizontshela athi kodwa mina Jesu I prepare a room for you hey njengoba usibona nje our rooms has been expanded njengoba sikhona kulomhlangano sineyikhiye ze room yethu akakho umuntu oyongena kule room engawuphethe haleluya amen hey bazalwane uyazi ukuthi angigcizelele ukuthi inkulu mpostoli into esayiphiwa uNkulunkulu and into asinika yona wasinika yona kasimuki yona athi nina ngiyanipha and into enginipha yona I'm giving you my son free take my son and go with him you take him you ride nakho ngivangela Jesu amen yeah take him and we have to he is the free gift oh hallelujah a free gift you don't have to fight you don't have to buy into yamahala eshipile kodwa maka yangena maka wanikwa yona ya Isaac for today Isaac for this movement Isaac know what you are giving hey Jesus Isaac unikwe ngisho imfuyo don't move and do something that is not required to do Musa uhamba ubuza kubantu yeka amaFilisti keep on digging hey kodwa Nkosi liyangizwa kodwa ibandla keep on digging these are the days of not living don't live into fanele iyenze mbana wenda kukhonani mbani ngikhuluma nomuntu ofuna ukuyeka manje mbana ngikhuluma nomuntu ofuna ukuya kuJesu mbana you umba in such a way that kuze lalela umba ngendlela ukuthi kungabe sabikho umuntu okuphikisayo
umbe ngendlela yokuthi noma ngabe baqale umbe kokuqala basho yonke into abayithandayo, wambo kwesibili basho yonke into abayithandayo, uzofika kowesithathu. Mawufika kowesithathu akekho umuntu ozokhulumisa. Yonke into, the room is fine. Umoya ongcwele ungithumele uyababona abantu abafuna ukuye kuJesu. Uthi hayi ngizobathi angiphuthume ngibatshele ukuthi the trumpet is about to sound. Uthi ngizotshela abantu ukuthi the trumpet is about to sound. Akungabe bikho umuntu osalayo. Akungabe bikho umuntu osalayo. Leave the Philistines alone. They are not made for you. Akuyona into yakho leyo. Isizwe esingahlangene nawe leso. iBhayibheli lithi we are the chosen generation. Njengoba ngikhona nje I am chosen. Lithi iBhayibheli before the foundation of the earth. Ngachoose umhlaba ungakabi bikho. Ngase ngikhona. Awu haleluya. Izinto zonke ezingakabi bikho bafundisi bami ngase ngikhona. Asikho isidingo. Hey Nkosi yami. Into uNkulunkulu akunike yona. Ukunikile yona. Awu haleluya. Hayi ukunikile yona. Ungeke ubambe konke kodwa into uNkulunkulu akunike yona. Ukunikile yona. Ungesho lutho into uNkulunkulu akunike yona. Ukunikile yona. And into uNkulunkulu akunikile yona. Ukunikile yona. And he will never take it again. Nkosi yami. Lalela, it's yours. Eyakho. Bamba into yakho. Bazalwa. Bamba into yakho. Uyinikiwe. Lalelani uyinikiwe. Ibambe yakho. Angiphinde ungayiyeki. Lalela eyakho. Uyinikiwe ngesihle uyithathe. Amen. Hey kodwa Nkosi yami. Ngiphi isineke Nkosi ngishumayele la. Hayi ngiphi isineke ngishumayele. Awu haleluya. Yo bazalwane. Lento kaJesu ukuthi asiphe. Awu amen. Lento kaJesu. Lento kaJesu. It's gold. Hayi bazalwane. Anqinisa. Lento kaJesu. It's gold. Yes. You cannot compare with anything. It's gold. Ungavumi igolide lakho. Hey, lithathwa amaFilisti. No, hey, leave that thing. When I just go on and hold on and know because I've got gold. Ziyoshabalala zonke izinto umpostoli. Shabalala yonke into but he is given as a gold. Ay! Singebe nalo lapha emhlabeni. Singebe nalo lapha emhlabeni. Fine. Kodwa yey. Uyasazi kahle thina. Singebe lalela singebe nalo lapha emhlabeni it's fine. Siyalifuna lona kodwa it's fine. Masingenalo singeke sife. Kodwa there is a gold. Lithi iBhayibheli mama mpostoli lithi sobe sihamba phekwalo. Alikho le gold mine sobe sihamba kulo. Sinyathela kulo kanje. Itrata zakhona it's gold. Sobe sinyathela khona.
sinyathele kuthula umoya. Walls are gold, everything is gold. Kubuza umhlaba ukuthi obani laba, thiwa laba phela ngani bavela emhlabeni ekhandlekeni kodwa bahlanziwe igazi lemvana. Hayi, singabantu abakhulu manje. Hayi, ngifuna lo mhlangano Jesus. Awu, haleluya. Hey, singabantu abakhulu manje. Ungasiboni singena endlini zamasonto siphuma singena. These are the giants. Khamba inkunzi malala. Zithi uma ihlangana zikhonza uNkulunkulu kukhonza obani? Kanti kukhonza obani? Into uNkulunkulu akunikele yona. Ukunikele yona. Hallelujah. Into akunikile yona uNkulunkulu. Ukunikile yona. Ungayidedeli. Ungayidedeli. Lo mhlangano lo. We are talking about the Rehoboth. As we are talking about this. We are restoring the church into its originality. Yes, ingcebo yayikenzelwanga abantu abangakholwayo. That's why I always pray because angifuna ukufa ngingenamali. Ngicela imali. Ngicela ngoba ngiyindlalifa yasezulwini. Ngikhuluma iqiniso, akufanele ngife ngenamali. If you open up the room, ngicela imali. Hamba ngemoto enhle. Jesu. Hamba ngemoto enhle. Shawukhiye ngithi into yasezulwini. This is the season yabazalwane. Amen. This is the season. Uyazi ukuthi this is the season even eyakho. This is the season yabazalwane. Njengoba God is restoring back the church. Ukuba libuyela amandla, leave the Philistines alone. They are not belonging here. Tina, we are belonging there as a Rehoboth. Hallelujah. No, bazalwane. What a nice city, sikhuphuka financially, kodwa sikhuphuka nasemoyeni. Ngoba uNkulunkulu akalenza iphutha, udynamic. When he raises this side, he raises another one. Amen. So umaskula ngapha financially but siyakhula futhi spiritually. Ngoba God is preparing an army. And this army is for God. Sazoke babona isimanga abantu engakabuyi uJesu. Inesimase sibuya. Kodwa basazoke babona isimanga mpostoli. Sazoke babona isimanga. Bebona uNkulunkulu elevating the Christians. Ebabeka kwelinye izinga. I am telling you. Nisazoke nibone ababona isimanga abantu. God elevating the Christians. Ebabeka kwelinye izinga. And izinga azobabela kulo, the devil will be Christ-like. And will say, what is happening? Yini engayenzanga yaphumelela. Kanti God is raising the standards of the church. Siyolala kulomhlangano. Wonke umuntu oyolala athi Nkosi into unginike yona. Unginikile. Nkosi yami. Unginikile yona. Hayi unginikile. Uhamba uyicula lapha eItaladini. Ufikile lo wababa. Wathi nje into Nkosi onginike yona. Unginikile. Hallelujah. Siyavala siyahamba manje. Kodwa kuzoba iculo lethu lokulala. Masilele ebusuku sithi Nkosi into onginikile yona.
uthi the more usho lawa mazwi uNkulunkulu endorse. Ikhandwa uwe. Awu amen. Uma ufunda incwadi ka2 Corinthians uthi he gave us a seal. And this seal is a seal of ownership. The more I speak, he put a stamp on what I'm saying. Jesus. Awu amen. Nkosi into nginike yona. Hayi man, no one will take it unikile yona. Uma ubona the enemy zama ukuyihlwitha uthi no. Ingiphili inkosi noma engazama ukugqiba imphili inkosi. uAbraham ungiphe konke. Usuke ezweni laseUri wazonginika. Wanginika ngiseGerari. Imfuyo yami. Bazalwane niyangizwa kodwa uthi ngiyashumayela imfuyo yami yonke into eyami ngizophila ngento enginikiwe nawe phila ngento oyinikiwe njengoba unikiwe ngeke umuntu omunye akuphuce yiyo eyakho. The church has to come to the standard now. We are not talking with babies anymore. People must grow from babyhood. Fanele sikhulume nabantu abadala. Awu amen. Sikhuluma nabantu abadala who face things. No more babies. Glory to Jesus. No more babies in Postol. Asisashuma izingane manje sikhuluma ngabantu abathi inkosi into onginike yona. Nakusasa ekseni masifika into onginike yona. Unginikile yona eyami. Awu hallelujah. And ngizohamba ngayo noma ngabe ngiyakuphi ngihamba ngayo. Unginikile yona. Hallelujah. Church of God. Church of God. Church of Jesus. Vuka siyona uthatha amandla akho. Singabantu bakaNkuluNkulu thina. iBhayibheli lithi sizelwe ngembewu engagogeki. Njengoba usibona nje we are just a peculiar seed. Hayi bazalwane. Njengoba usibona nje hayi madoda. Lingichaza iBhayibheli mase lithi you are the branches. Ngihamba nje my branch attached to the vine. Ngihamba nje angiceli ngokwami ngingcela from the vine. Khuluma iBhayibheli manje. Awu hallelujah. Angihambi nje bangibona abantu ngikhihliza. Khihliza ithelo. Kanti ngichaza ukuthi nje ngihleli la emvinini ngithene. And mina as a branch is nothing that I do. Ivine lena yesebenzayo ma iyona esebenzayo mina ngenzi lutho noma sekuthelwa yiyo ekade imunqa phansi mina ngenzi lutho mina okwami ukugcina ama fruits anisangizwa ke manje okwami ukugcina ama fruits ngiwabambe ngwathi Izo malibuka. Let wow. What a tree. What a tree. And the beauty of a tree is because of its fruits. What a tree. Vuka bandla likaThixo. Vuka bandla likaThixo. uNkulunkulu usiphe izinto ezinkulu emangalisayo. Hey amen. Hey usiphile bangcwele. Awusiphile ngesihle. Awu hallelujah. Hayi usiphile ngesihle. Uyabona kuye kuvuka enhlizweni yami ukuthi ngangingafanelanga. And I was not fitting at all.
Kodwa Jesus decided to be with me. Liyangimangalisa iBhayibheli mase lithi wathi efika wakha phakathi kwethu. Njengoba khona nje la uhleli la. Wakhile une territory. Ayibazalwane. Une territory bangcwele uhleli lapha kithi. Uthetha indaba njengoba ngikhuluma nje sengiyavala. Bashumayeli bayithi ukuthi sengiyavala. Uthetha indaba nathi. Kodwa my message tonight engiyambulela uNkulunkulu. Uthi angitshela ibandla ukuthi into asinikile yona. Uthi anginicele nginitshele. Into asinikile yona. Sinikile yona. He will never reserve. And ngeke aze ayiphinda ayibambe ayibuyisele emuva. Ngoba ilizwi lakhe liwu yes and amen. We are tired of being intimidated by things. Sikhathele uku-intimidatewa izinto esingangeni kuzo. And lose our identity. And lose our dignity. Hey, madoda. And for the story. And lose our being. Kanti thina singabanye abantu. Hayi bangcwele singabanye abantu. Oh, hallelujah. Don't forget what God has given you. He has given you. And he will never ever retreat. Ngeke azayimuke yakho. Uyazi ukuthi angithandaza mpostoli. Ukuthi angithandaze nabantu. Abathi Nkosi yami cishe ngayidedela into enginikile. Cishe ngayidedela. Bengayazi ukuthi namandla kangaka. Cishe ngayidedela. Kuthi angithandaze nabantu. Kuthi angithandaze nabantu. Ngegunya lakho nceke kaNkulunkulu ngegunya. Kuthi angithandaze nabantu. Othi yazi leli tende limiselwe mina. Lemvuselelo yami. Cishe ngayiyeka into enginikiwe. Kanti into enginikiwe nginikiwe. Hayi bazalwa. Angikhathali noma ngabe kuthiwa the enemy is saying what? Into uNkulunkulu akunike yona. Has given you. Kuthi angithandaze nabantu uma uzwa ukuthi Nkosi ayishaya. Kukhona into ethi no. Cishe ngayidedele le. It's not an embarrassment, but it's for your own good. Othi nje Thixo into nginike yona cishe ngayidedele. Bayazi ukuthi ngicela ukuthandaza nabantu uvele nje ume ngeenyawo uvele ume ngeenyawo. Glory to Jesus. Othi Nkosi cishe ngayidedele into nginike yona. Mana ngeenyawo sithandaze kanye nawe. This is your chance. This is your chance. This is your chance. Ungasabi. Just nje uthola isibusiso. Ngilindile. Ukhona lo muntu uyazi ukuthi uNkulunkulu ngeke alikhulumelise. God bless you my sister. God bless you. Busisa abantu abami. God bless you. God bless you my brother. God bless you. Cishe ngayidedela into kakhulu. Awukwazi ukuyidedela lutho. He sacrificed everything. Your job, keep on digging. Just keep on digging.
No matter what the Philistines are saying, just keep on digging until you find the last well. Pastor ngicela uzaba khona uzobathandazela ngicela. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Thank you Jesus Christ. Thank you Jesus. Mfundisi Mbuyazi engakahlali phansi sizocela laba abazana bami ngenyawo zabo beze ngaphambili. I can feel in my spirit ukuthi this is a very good decision. Lalela we are awuthatha step back, we are taking step forward. Awehlu enyuka bazalana izimo esifike nazo kulomhlangano ezinye ayibezingekho lula kanjalo. Nayi recharge, nayi boost, nayi dose. Inkosi izokunikeza umjovo namhlanje wokuqhubeka. Uyabona inkosi namhlanje izokunikeza umjovo kuya phambili. Amafilisti ekhona ekhuluma into ayithandayo. Ngicela ujoyine laba bantu ngoba ngiyezwe emoyeni wami khona abalapha ngemuva babanjwe into ethile njengaziwa. uNkulunkulu uzokunikeza umjovo okuya phambili. Ngiyayizwa nje lento kunamandla ukuthi I press on. Kunamandla athi lento anginikile yona unginikile yona. Ala skills ka aliyash. Hey! UNkulunkulu uzolakha ibandla kule nhlanganyelo. UNkulunkulu uzolivuselela ibandla. Angasa amafilisti 10. Angasa qhibani. Kodwa ithi inkosi into akunikile yona ikunikile yona. Ibhalwe igama lakho. Sibe ngenyawo sonke, sibe ngenyawo sonke. Sibe ngenyawo sonke. Ngibona abantu bekhala inyembezi ngaphambili. Ngibona abantu bekhala inyembezi phambi kwenkosi. Ulashina ula mama sita. Mawufika ngaphambili nje ufika uzendlale phambi kwenkosi. Imistake uSathana ayenzile. Imistake ayenzile. Takudedele uzwe lo myalezo namhlanje. Ilona phutha elikhulu isithi esiyenzile. Ukububelwa ngempela befanda kuvala indlebe namhlanje akwenza ungayizwa lento. Ngoba ngiyazwa emva kokuzwa lento kunoguquko olwenziwa umoya ngcwele in your life. This is akusi message. Kodwa ngibona le message isandla sokubanjwa inkosi ikubeka la ekade ibeke khona. Akunandaba ukuthi uSathana wenzeni. Ola manje records siyathandaza manje bathandekayo. Cela ibandla lilule izandla zalo. Lezilulele kulabo basaba. God is restoring them. Oh Nkosi yami yabashaya likhamaya sekamsika. Ukhaya basika. Basaya. Ntobo Nkosi.